Sanibonani bafowethu. Bafowethu ngisacela ukunixoxela enye indaba nje ebuhlungu enezokwenzakala. But ke if sikhona ukuyiwina lempi esibhekane nayo manje angeke kwenzakale, but masiluza lempi kuzokwenzakala. Ngifuna ukukutshela kuzokwenzakalani if le ndaba yama illegal foreigners siluza lempi esibhekane nayo. Bafowethu niyazi ukuthi lempi esibhekane nayo asilweli thina. Thina bafowethu siyaphila, siyazama, kuyazameka kufana. But abantu abazolimala kakhulu abazo-affecteka ngalempi abantwana bethu, because thina abanye bethu sesibadala, abanye bazoshona, abanye basaphila, but siyakhona ukusurvive. Abantwana bethu ngeke baphile. Yazi mfowethu into ebuhlungu uma kwenzeka siluza lempi ama foreigners ethatha over izwe lethu, kuyoba buhlungu bafethu. Kuyoba buhlungu okwamanje ngeke ukubone mfowethu. Yabona labantwana bethu abancane bamantombazane, lezi tubutubunyane esithandayo zamantombazane wethu, angeke zilibone ilanga. Ziyoba izigqila zocansi, ziyovalelwa emahhotela, ziyolala namadoda more than 10 a day. Abanye babantwana bethu bayothunyelwa phesheya, beyolaliswa nabantu abangabazi, badayisisa umzimba ngoba thina sobe sesihlulekile. Bafethu kuningi okubuhlungu obuzokwenzakala. Laba besilisa abafana labantwana bayosebenza kanzima just ukuthola nje umjovo wama-drugs ukuthi bajove, bayodla phansi. Kumanje bafethu ama-Somali lama-tuck shop sidliswa phansi. Mangothi uyabheka ku-TV ukudla kuchithwe phansi, sinikezwa yonke into. But ngaleso sikhathi sobe singasenawo amandla. Bengithi mina silwe manje sisenawo amandla, sikwazi ukuthi sibhekane nalesimo ngoba ama-leaders wethu ayazi kuzokwenzakalani. Ayikho into enzima mfowethu njengokuphila in a collapsed state. Into ecollapsile, yazi ngike ngaba kwelinye izwe ilona ayikho into ebisebenza kulelozo. Yazi bewuhamba ufike kwi-city kumnyama, dark, ayikho impilo ebikhona. Ngikhumbula kahle kwelinye izwe, angeke ngilibize igama lakhona because kuseduzane, sengikhathele ukubiza ilagama lakhona. Ngelinye ilanga bawutshela abafethu besisebenza nabo, ubungasadli ngelunch ubudle besidla ngalama take away lawa udle ungaqedi ukudla kwakho, uthatha ukudla kwakho uhambe efencini because kunabantu la efencini around the fence, abazali nabantwana bayakhala balambile. Thina singaphakathi emayini sihlukaniswe ifence, but bayasazi isikhathi sethu sokudla, bayeza ngelunch sibanika ukudla. Sometimes ngesikhathi uthi uyabanika because baningi bayalwa bakuthathe lokudla kuchitheka, abanye bakudle phansi. Yaba buhlungu inhliziyo yami ngibone ngathi Nkosi yami le nto mayingafika eSouth Africa siyophila njani. So mina ngiyayibona ukuthi if sihluleka bafethu kulwa manje siyophila kabuhlungu. Abantwana bethu bayobulawa, kwathina siyobulawa. Bengibuka nenini bafethu i-Islamic State of Africa bafikela abantu as ama-refugees, but manje they are applying ukuthi bavule i-political party yabo. Bafethu leli izwe lizophathwa ama-Muslim ngelinye ilanga. Ama-Muslim asukumile agcwele yonke indawo. Angisho ukuthi siyokhonzisa uNkulunkulu esingabazi, bayoza noNkulunkulu esingabazi. Kumanje mfowethu kudungekile eMzansi kunoNkulunkulu abaningi bama-rituals abasuka koGhana, basuka koNigeria, abantu badidekile. Sikhonzisa into esingayazi because sivumile. Ayikho into ebuhlungu njengokuphila in a collapsed state where yonke into collapse. And ama-politician ethu ngendlela atshontsha ngayo ayazi ukuthi that time mayifika isikhathi sokuthi kuhlushekwe, bona into yobifunctiona kuphela is the city. Babe befake high walls, angeke ukhona ungena. Babe benama-generator wabo abaphehlela ugesi. Kumanje banama-boreholes emizini yabo, banamasola yonke into. Wena ophuwa angeke uphile, angeke uphile mfethu. So manje mina ngithi if sinalo ithuba lokuthi silwe, already uSisuJesintu usivulile amehlo, wasikhombisa ukuthi bafethu izwe lethu lidayisiwe. So kudinga ukuthi thina siyekele lokhu sikhwebhana sihlangane together, silwise ugovernment wethu, sivikele lokhu kuhlupheka okukhulu okuzayo. Ayikho mfethu, even uNkulunkulu knows ukuthi uMzansi nini uyohlaselwa ama-foreign, but we have to fight. Even noma ungaye eBhayibhelini liyakutshela iBhayibheli ukuthi the foreigners in your land, they will gain more power, and when you lose yours, Deuteronomy lithi they will lend you money when you won't lend them because wena ngeke ube nalutho.
and they will be stronger and stronger in your own country. So sidinga ukuthi sisukume sivikele izwe lethu, sivikele izwe labantwana bethu, because abantwana bethu kumanje kunabantwana abathunjiwe abavalelwe koJoburg lapha emahotela, balala namadoda more than 20 a day, bavalelwe ama-Nigeria, and ugovernment wethu uyazi. So bafethu sidinga ukusukuma siyekele ukulwa, sivikele izwe lethu. Mfethu amanye amazwe awaphili, ngihlale nginichazela amanye amazwe awaphili abalekela la eMzansi, and now they want to take over izwe lethu, and thina sithule, silibele ukulwa, silibele ukukhombana, ngabe sihlangana sonke silwe izwe lethu, nabantwana bethu bakhona ukuphila, ngoba nathi salwelwa, nathi kunabantu abasilwela ukuze sikhona ukuphila. Ngihlale ngigcizelela leyo nto ukuthi abantu basilwela, ama-60s ayelo afa efela thina. So bafethu asisukumeni, kuzoba nzima eMzansi, mina ngiyabona kuzoba nzima, ongaboni Nkosi yami ngiyamzwela. Ngiyabonga.